Hallelujah. Amen. Greetings. Ngiyanibingelela bazalwane egameni elihle lomfelo wethu uKristu Jesu. Hallelujah. Kumnandi bafowethu uNkulunkulu esibutha. Hallelujah. Kumnandi ukubuthwa ngaphansi kwesandla sikabani sikababa uNkulunkulu. Amen. Singelibaleke bafowethu ukumbonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu okungaye. As a people, we are counted faithful. Singelibale umbongo uNkulunkulu ngoKristu Jesu okungaye sibaliwe kanye nabangcwele saze sabizwa nathi ngabanjani ngabangcwele. Hallelujah. Just nje ngoKristu Jesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu okungaye futhi sithole nelungelo lokuthi uNkulunkulu asibuke ngamanye amehlo aze asithethelele nezono zethu. Hallelujah. Bafowethu, imfihlakalo yokukholwa inkulu ayiwona umdlalo. Simbonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu okungaye uNkulunkulu ubuyisene nathi. Hayi ukuthi thina sibuyisane noNkulunkulu. Singobani thina esingabuyisana noNkulunkulu? Amen. Kodwa ngoKristu Jesu uNkulunkulu ushintsha ingqondo. Uma engibheka wasengibuka ngamanye amehlo, wasevula umnyango wokubuyisana. Hayi man. Niyambona ukuthi lo Nkulunkulu esimkhonzayo. uNkulunkulu ubuyisene nathi ngoKristu Jesu. Hallelujah. Simbonge futhi uNkulunkulu ngomoya wakhe ongcwele. Okungawo lo moya oyingcwele today siya enjoya izambulo zezwi likaNkulunkulu into ebesiyoze sife ifihlekile kuthina. Hallelujah. Bafowethu umudlana kufuneke ube naleyo feeling yokuyiqhenya. Uyibone futhi ukuthi yazi ngiyingozi, ngidangerous. The fact that sengibizwa ngomzalwane, iqiniso lokubizwa ngokuthi ngumzalwane, ngumntwana kaNkulunkulu kungenza ukuthi even iligi engidlala kuyona ingafaneliki engiphuma kuyona. Hallelujah. Hey madoda, iligi esengikuyo manje, sengiyiligi yabantwana bakaNkulunkulu. Kangangokuba senginelungelo lokutshela abantu ukuthi mina uNkulunkulu ungizungezile ngemuva nangaphambili. Hey man, wasebeka isandla sakhe phezukwami. Ungadlaleli ngala. Ngiphethe stop nonsense esibizwa ngoKristu Jesu. Hallelujah. Awuvela ungene nje isinomi kanjani. Uyamemeza egate. Hallelujah. Uyamemeza uthi ngicela ukungena ngoba uyayibona isign ebhaliwe kimina in my body ngoba ibhale ngcwele ithi emzimbeni wami mina I am carrying the marks of Christ Jesus. Emzimbeni wami ngithwele omaka bakaKristu Jesu. Hallelujah. So uma wena uza ngobubi empilweni yami, uma uza ngobubi emndenini wami, indaba yakho ukuthi ungena ungamemezanga. Hallelujah. Ngoba ngiphethe usebawothi mina Jehova oqobo. Uma ungena ungamemezanga kwayimina ngikunika ilungelo lokungena. Hayi isinqanqa. Hallelujah. Sizokushafuna uphila. Amen. And kuhle lento siveze bafowethu sivezelane njengabazalwane. Ukuze singabi ordinary, ube umzalwane nje onormal. No. Si extraordinary, sinkinga. Yazi, sinkinga bafowethu esiHgrogwen. Sinkinga emagatini naseyadini likaSatane. Sinkinga even esonweni. Hallelujah. Asivele nje sigubezeleke thina isinomi kanjani. Thina kufuna sivume. Hallelujah.
Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngomoya wakhe. Mase sibonga ipresence. Sibonge nje ukuthi usivumele ukuthi sibe khona ebukhoneni bakhe. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthi ngezilapha. Sibonga ukuvunyelwa ukuthi sibe sebukhoneni buka Baba uNkulunkulu kanye naye. Hallelujah. Uma sithi uthi kwenze njani? Hallelujah. Ingakho ke thina la esanctuary mesithandaza sisithandazela ukubonga imisebenzi uNkulunkulu ayenzile kithi. Hayi ukuthi sithandazela ukucela anything kuyena. Mesicela thina sikhuluma naye njengobaba nendodana, njengobaba nendodakazi. Uma esesenzele then mase siyathandaza, sikhombise indumiso nokubonga. Hallelujah. Ngokukamoya nangokweqiniso. Hey Nkosi yami, singelibale bafowethu ukumbonga kuNkulunkulu also as God Sanctuary Family Church ukuthi uNkulunkulu asibizele egunjini eliphezulu. Hey madoda, mase sinika isambulo, asinike futhi nenjongo ka2023 at God Sanctuary Family Church emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu. Nansi yeni mandate enzohamba nayo. Hallelujah. Phumani inkalo zonke niyotshela abantu ukuthi bagade ukuthi kungafiki empilweni yabo la benquma khona enhlizweni ukuthi akekho uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uma benza kanjalo bayiduphunga. Only fools resolves in their heart that there is no God. Hallelujah. Hey, Nkosami, siyaqhubeka ke bafowethu nomshikashika weintshumayelo esiphezulu kwawo. Hallelujah. Siyaqhubeka ke bafowethu, siyaqhubeka nomshikashika wethu wokuhlaziya siphinde sifundise ngesiHgrogwen. Hallelujah. Mshikashika ke lo yakuyonto okudlala. Hallelujah. Emshikashikeni wethu wenkolo nokukholwa uNkulunkulu uthi esihamba nencwadi yamahubo Psalm 53. Hallelujah. Amahubo 53 la kumele sitshela abantu ukuthi abangafiki la benquma khona ukuthi uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu uthi ukuze also banganqumi yazini ngesiHgrogwen ukuze abantu bazi ukuthi uma sebenqumile ukuthi uNkulunkulu akekho isiHgrogwen sizoba real kubona. Hallelujah. Hey my God. So sikilo umshikashika ke ukuthi mesiphuma nhlangothi ngenkalo zonke ngamathafana uNkulunkulu uthi yibanolwazi ngesiHgrogwen. Hallelujah. Ngoba lolu lwazi ekufanele nibe nalo ngesiHgrogwen lakhele embuzweni enzohlangana nayo nenzohlangabezana nayo ukuthi nikwazi ukuyiphendula. Hallelujah. Saba khona kanjani isiHgrogwen? How did hell come into existence? Saba khona kanjani isiHgrogwen? Sibe khona kanjani isiHgrogwen? Tell us, angithi niphume sanctuary ningabazalwane. Ubani oyimbangela yesiHgrogwen? Ubani owabanga ukuthi isiHgrogwen sibe khona? Hallelujah. How did hell come into existence? Yini yabangela the existence of hell? Jokubhiza umshumayela ngesiHgrogwen uthi uma ngeke nganquma empilweni yami nasenhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu akekho, ngaleso sikhathi nquma ngisuke sengivula amasango aso isiHgrogwen, sengishintshe indlela ebengihamba ngayo. Hallelujah. uNkulunkulu webafowethu as we sit in the upper room sihleze egunjini eliphezulu usinike incwadi kaDevrayim, meaning incwadi kaDeuteronomy. Hallelujah. Ukuthi kube yiyona incwadi esisebenzisayo ukufundisa ngesiHgrogwen. Hallelujah. Incwadi kaDevrayim uDeuteronomy 32. Amen. Ngizocela nivule nibeke iminwe emabhayibhelini enu. Uma uphethe electronic bible ivule nje bese uyibeka kanjalo ngoba sizoyifunda uDeuteronomy 32. Sizomqala ku verse 21. Hallelujah.
but ukuze sihambisane esihlaziye sifundisa ngesiHgrogwen nawe ubona ukuze ungathi hayi yazi nje isanctuary sishange philosophy usishanga umqondo pastor ayikho lento ayishumayayo ayikho eBhayibhelini haleluya ikhona thina siyibandla elakhelwe phezulu kwesisekelo esandlalwa abapostoli sandlalwa abaprofeti wasefika uJesu esendosa ethi yiso okuyisona sona ngeke ngize ngisichithe instead nami ngizokwakhela phezulu kwaso haleluya so ngaphambi ke bafowethu kokuthi sehlisa amanethu ethu sithi ukwenza deeper haleluya uNkulunkulu ke ngomoya wakhe usibambe ngeingalo wasise encwadini kaMshumayeli haleluya ngesingisi uNkulunkulu usibambe ngeingalo usibambe ngezandla wasisa in the book of Ecclesiastes incwadi kaMshumayeli ngokwembhalo emdala ibizwa ngoKohelet haleluya uKohelet haleluya uzofunda mfowethu eSanctuary ngoba asishumayeli nje sivula incwadi eyodwa sivula zonke incwadi uNkulunkulu ayi-inspire ngomoya wakhe siyayivula haleluya now uNkulunkulu ke bafowethu ngomoya wakhe ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uwuthando futhi unothando amen uNkulunkulu ke usibambile ngeingalo ke bafowethu for intshumayelo yanamuhla wasisa encwadini kaMshumayeli the book of the Kohelet haleluya ukwenzelana uNkulunkulu lokho usise kule ncwadi ukuze asiyale aphinde futhi enze njani asexwayise haleluya hayi ngicela nivule le ncwadi kaMshumayeli bafowethu ngicela nivule le ncwadi kaMshumayeli ngoba sizokhuluma impela nje ngayo ngiyacabanga ukuthi kuzomela nje sikhulume ngayo kabanzi haleluya amen amen now uNkulunkulu bafowethu ngothando lakhe nangomusa wakhe nangomona anawo ngami nawe nangebandla lakhe uNkulunkulu uyasixwayisa aphinde futhi enze njani asiyale encwadini kabani kaMshumayeli amen usiyala ngani uNkulunkulu la uNkulunkulu uthi God Sanctuary Family Church bazalwane bami uma umshikashika wenkolo yenu uma umshikashika wensindiso yenu kuwenza inzuzo ayinkosi yami bakwethu ucela ningisize sibeke kahle lento haleluya uma umshikashika wenkolo yenu uma umshikashika wensindiso yenu kuwenza inzuzo uma umshikashika wensindiso lokukholwa kwenu kukwakha ifa for wena nomndeni wakho ngabantu bami haleluya ilaleleni bafowethu le akhuluma uNkulunkulu la uthi ngikhuluma kini ngencwadi kaMshumayeli the Kohelet haleluya uNkulunkulu uthi uma umshikashika enushikashika ngaphansi komthunzi welanga okukholweni kwenu nangensindiso yenu uma i-aim yawo kukwakha inzuzo yakho nomndeni wakho uma umshikashika wensindiso nenkolo yenu ngaphansi komthunzi welanga kuwenza nokwakha ifa lomndeni wakho
nabantwana bakho ngabantu bami. Niyobe nihlulekile ukufeza ubizo lwenu oluphakemeyo kuKristu Jesu. Hallelujah. Ngicela ninambithe bafowethu kahle lento. Ngoba sibaxoshile abantu enkonzweni. Bahambila ibandla libaxoshile abantu enkonzweni. Ingakho ke thina la eSanctuary sibizelwe abantu abamthandayo uNkulunkulu kodwa abalizondayo isonto. Ngoba banezizathu kungani isonto singasalisuli. Hallelujah. Na uNkulunkulu uthi asilifundise ke nalibandla ngoba asekhona amabandla athi esiHgrogwen ngoba senemali. Hallelujah. Sekushintshe nishintshe umayela. uNkulunkulu uthi yazini ke lokhu bafowethu ngifuna ukunifaka encwadini kaMshumayeli the Holiness. Hallelujah. Yazini ukuthi uma umshikashika okuwona njengamanje njengomfundisi umshikashika okuwo njengamanje njengekholwa. Hallelujah. Uma i-aim yalomshikashika okuwona njengoba uyibiza ngomzalwane wena kodwa i-aim yalomshikashika okuwona ukuthi wakhe inzuzo. Hallelujah. Wakhe ifa. Uyayizwa lento? Lakho nomndeni wakho uphinde ukhande i-kingdom, ukhande i-empire okuzobhenefitha kuyona umndeni wakho. Kangangokuba ngisho usuhambile emhlabeni ngamane kulamba indodana yakhe jointini noma etavern ukuthi iqhubeke izorana lelibandla. Yazi kusukela namhlanje ukuthi uzokufeyilile, uzokuhlulekile ukufeza ubizo lakho oluphakemeyo kuKristu Jesu. Ngoba uzobe urana nje wena your own show. Kodwa uyibize ngesonto noma uyibize ngebandla likaKristu. Hallelujah. Namuhla uNkulunkulu uthini bafowethu? Amen. If you being a Christian, your intent and intentions is to advance your own kingdom and empire and make profit out of the church at the expense of the gospel of Christ Jesus, then know this today, or you would have failed to fulfill as well as manifest your higher calling in Christ Jesus. Hallelujah. Bafethu kumele siwakhuluma amaqiniso. It's not about ukuthi sibe nabangani. Hallelujah. Abamakholo noma abafundisi. Singamane sihlalele sodwa singabi namngani. Amen. Ngoba ubizo esibize ngalo luphakeme bafowethu. Akulongonela ukudlala, akuyonto ukudlala le. Hallelujah. Akuyona into okudlala le. Ingakho Peter ethi konke everything ebiyinzuzo kimi. Isengishayani indiva nezeleze. Ngoba sengibambe something manje. There is a higher calling esengiphethe. Sengiphethe ubizo oluphakemeyo kuKristu Jesu. Hallelujah. Amen. And I am pressing on. Engiyabambelela. Hallelujah. Amen. I'm pressing on. Ngiyabambelela ngiyongomelele angidedela ngishikishinyeka nginyakaza ngiyindawo. Ngoba lolubizo engibizwe ngalo it's a higher calling, ubizo oluphakemeyo. Hallelujah. Now gada ke mfowethu uthi uma ungomunye walabantu uNkulunkulu akhuluma ngabo kumshumayeli already yazi ukuthi wena usuzivulele amasango ani esiHgrogwen. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu uNkulunkulu la eSanctuary ethi God Sanctuary Family Church ngamunye nangobuningi benu kumele
ukuthi time and again njalo nihlale niwutheste umshikashika eniwushikashika phansi komthunzi welanga ukuthi akuwona yini umshikashika oyizeleze. Hallelujah. Akungabi umshikashika oyizeleze ozoniphuca ikrown ye-glory kaNkulunkulu. Akungabi umshikashika ozontshontsha inguna phakade lenu kuKristu Jesu. Ungadakwa ubumnandi nemali namagemfe nezigubhe ekhaya esontweni. Hallelujah. Uzulibale umshikashika ukuthi uhlole ukuthi njengoba nenamba yabantu ikhuphuka yanda ibangaka umshikashika usamile lo mshikashika esasubambe eqaleni yini noma sengiphe hayibo noma sengihambe eceleni. Hallelujah. Ugada umshikashika mfowethu ushikashika phansi komthunzi welanga ukuthi ungalintshontsha inguna phakade lakho uliba lobumnandi ingakho uNkulunkulu umoya ethi indlela ekumele simkhonze ngayo simdumise ngayo kumele ibe ngokweqiniso nangokukamoya. Hallelujah. Umshikashika ke bafowethu siwona loyo. And uma singafundisi ngesiHgrogwen ukusizokhohlwa ukuhlola umshikashika esikuwo wensindiso nokukholo. Hallelujah. Uzuphuma eceleni uhijackwe izo yonke imimoya lefikayo la kwikanti eSouth Africa. Imimoya esasingayazi. Hallelujah. Imimoya esikwazi uqamba uNkulunkulu igama elisha ithi uTrinity. Into esasingazazi. Hallelujah sikhulu. Sikhule nje sithi biza uNkulunkulu ngobaba thina. Ubaba uNkulunkulu sithi unguye anguye. Hallelujah. Amen. But sekunemoya efikile ethi hayi there is a new name kunegama elisha esimuphe lona ubani uTrinity. Hallelujah. Awuyifundeke mfowethu lencwadi ya kaHoliness yencwadi kaMshumayeli Ecclesiastes. Hallelujah. Uchapter 1. Ngifuna nje siqale eqaleni nimuze ukuthi uNkulunkulu lento ayishoyo la kwi mountain of the Lord entabeni kaNkulunkulu ipulpit vele ikhona embhalweni asishuneli. Hallelujah. Glory to Jesus. Awufunde nje mfowethu ngezwi elikhulu silalele ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. Sencwadini kaMshumayeli uchapter 1. Hallelujah. Kade umshikashika kona mfowethu uthi ungabe semshikashikeni vele ozothatha inguna phakade lakho ungabe semshikashikeni ozokisa la ungafuni ukuyakhona. Hallelujah. Ngoba konke kuyadlula kodizwe kaNkulunkulu limi inguna phakade. Kade umshikashika wakho ukuthi usakhelwe yini ezwini noma ususha ngephilosophy needucation yakho ngoba wena vele uphethe bachelor's degree nedoctor's degree PhD theology Christology. Hayibo. Talk to me. Amen. Hallelujah. Amazwi omshumayeli. Lalela nizwa kahle. Ungayijahi futhi uyifunda ngoba uNkulunkulu ukhuluma nathi manje ngomshumayeli. Hallelujah. Akajahe ndawo ngamanye sihambe singaqedanga yonke into but sikuzwile lo uNkulunkulu afuna ukusho. Amazwi omshumayeli. Hallelujah. Indodana kaDavid inkosi yaseJerusalem. Hallelujah. Izeleze usho umshumayeli izeleze konke kuyise. Konke kuyize. Konke kuyise. Hallelujah. Uthini umshumayeli? Uthi lalelani bafowethu kunento ethiwa yizeleze. Musa-ke kuyifaka ezintweni eziyizeleze ngoba izinto eziyizeleze vele azinampumelelo azinanqubekela phambili kodwa ziyini ziyizeleze. Hallelujah. Kuyinzunzolo kumuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashikayo phansi kwelanga na. Umuntu yini afuna ukuyizuza ngalo mshikashika kuona awushikashika phansi komthunzi welanga ngoba usuwonishiwe wanikwe iwoni kwathiwa gada
uthi umshikashika wakho ungabi yini izeleze. So what profited the man then from all his labor umshikashika in which he toils under the sun? Kunzuzoni uthi usushikashike washikashika later uthola ukuthi hayi man ubusuphumile kulayini kaJehova. Usushikashika umshikashiko esiHgrogweni. Hallelujah. Amen. Nkosi yami awiphinde lephathi ka1 ka2 no3. Izeleze usho umshumayeli. Izeleze uyakhuluma umshumayeli. Izeleze konke kuyise. Izeleze konke kuyize. Uyishiso yini lento umshumayeli? Kuyinzuzoni kumuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashika phansi kwelanga na. Ngibuziswa lento ngoba ngifuna ukwazi ukuthi uzuzani wendoda, uzuzani siswami, uzuzani weGod Sanctuary Family Church njengebandla likaKristu kulo mshikashikeni ushikashikayo phansi komthunzi welanga. Ngabe usakhelwe na esakhelweni esandlalwa abaprofeti, sandlalwa abapostoli waseyasendosa uNkulunkulu ngoKristu Jesu wathi yiso kanye lese ngisidingayo elizothi meningikhonza nithi meningidumisa ningidumise ngokamoya nangokweqiniso na. Suka madoda khuluma ubaba manje uNkulunkulu. Angithi sifuna ukutshela abantu ngesihoko. Kodwa thina sikahloli ukuthi lo mshikashika lesikubona okumele siphume siyotshela abantu ngesihoko thina usisi yini lo mshikashika esikubona esiHgrogweni. Hallelujah. Amen. So gada ke mfowethu. Hallelujah. Amen. Gada ngoba kunezinto uNkulunkulu asiyalayo ukuthi sihambele kude nazo. Kunezinto uNkulunkulu asiyalayo ukuthi kufanele sivike ngayo yonke indlela esinokuyivika ngayo. Hallelujah. Kunezinto ekumele simele kude sidudule siphushele emuva sithi buyela kuyihlu uSatane. Esothi mesihlangabezana nazo silwe. Sithi impela ngiyavuma ukuthembisa yonke inhlobo obumnandi. But ekupheleni kwalomshikashika wobumnandi nzuzoni ekhona for kulo iphakade lami kulomshikashika wobumnandi. Hallelujah. Amen. Ubhizi hey mani ungishayisa ithomoyi hey ngijuluke ngibe manzi kuze kuthi ngisho sekushunyayelwa ngivele ngilala ubuthongo ngoba ngikhathele. Hallelujah. Umuntu umshikashika engushikashika ngaphansi kwethomoyi ngize ngithi ithomoyi ayiyekeki ithomoyi ayiyekeki wethomoyi uyesabeka wena thomoyi ukuthi ngiphakathi endlini kaJehova. Hallelujah. Ngithi ithomoyi ayiyekeki ithomoyi iyesabeka. Hallelujah. Amen. Hey ngithi wayishaya kamnandi wena mfana wayikitaza wena mfana umakitaza ngisho phakathi endlini kaJehova. Ngijiluke ngiyimanzi uNkulunkulu uyabuza namhlanje ngomshumayeli esifundisa ngesihoko ukuthi lo mshikashika wethu moya kuwona. Hallelujah. Ukuyisaphi egcineni ngabe kuzoba yizeleze na noma kuzokise ephakadeni lakho. Hlola mzalwane. uPastor Twala umile uthi indlela yokuletha intsha esontweni ukuthi ayilethe ngethomoyi. Ukusho ukuthi ifoundation yegospel yentsha ekuleli bandla laseSanctuary ithomoyi mike yaphela ithomoyi bahamba abantu. Hayi. Ifoundation yezwi likaNkulunkulu kumuntu ofuna ukusindiswa izwi. Hallelujah. Amen. Faith ukholwa comes by hearing. Uzwa ngokulalela. Lalelani izwi. Hallelujah. Asingalimixi izwi siqamba manga sithi igama elisha lezwi ithomoyi. Ayona. Thomoyi ihamba yodwa. Hallelujah. Gada mfowethu kunezinto abazenza bonke abanye abazalwane akusho ukuthi ngoba bezenza kusho ukuthi right. Hallelujah. Amen. Abantu abangancane bengemanzi manje. Amen. The fact that yenziwa abantu abaningi lento akusho ukuthi right. Yazi lokho. Amen.
uNkulunkulu uyasixwayisa ukuthi hlolani bafowethu izinto enizenzayo. Hlolani umshikashika ushikashika ngaphansi komthunzi welanga nize nijuluke nibe manzi niphuma amathe amhlophe emlonyeni. Uthi umshikashika okuwo uliphethe yini iphakade lakho noma uyizeleze. Haleluya. Gadani bafowethu kunezinto ekumele sihambele kude nazo, kunezinto efuneka sikhahlele. Haleluya. Kunezinto efuneka sivimbe sinqabe ukuthi zize empilweni yethu zize zizosididisa ngisho nangendlela yokucabanga kulomshikashika wensindiso, kulomshikashika wenkolo esikuwona. Haleluya. Amen. Zifuna ukusiphazamisa kulomshikashika wensindiso, kulomshikashika wenkolo esikuwona. uNkulunkulu uthi igadeni ngoba iningi lalezi zinto enishikashika kungenzeka ukuthi phakathi zinokukhala, kungenzeka ukuthi phakathi zinokulahlwa, kungenzeka ukuthi phakathi kwalomshikashika okona kunokugedla kwamazinyo. Gada umusola ukuthi hey man imnandi lento esiyenzayo kodwa ngiyibone ezwini likaNkulunkulu eyihlehla nyovana. Bathi bebekuza bethi uyakuthi hayi ngiyothatha amandla njengenqama. Haleluya. Hlehla nyovana uthatha amandla. Ngoba lezi zinto lezi ezinokulashwa nokukhala nokugedla kwamazinyo phakathi yizo kanye emshikashikeni wakho ezivula ziphembe umlilo wesiHgrogwen kuNkulunkulu. Zivula amagate esiHgrogwen. Haleluya. Abuzo umuntu konje pastor ngiwavula kanjani amagate esiHgrogwen, ngisiphemba kanjani isiHgrogwen? Hey uNkulunkulu usinikile incwadi kaDevrayim bafowethu kaDeuteronomy 32 uma uqala lapha verse 21. Haleluya. Amen. Gada mfowethu ukuthi ungamcasula uNkulunkulu. Awuye lapha encwadini kaDeuteronomy chapter 32. Haleluya. Gada mfowethu. Gada ukuthi ungamcasula uNkulunkulu. Gada ukuthi ungamcasula uNkulunkulu kuze kuvuke umona uNkulunkulu anawo. Haleluya. Gada futhi ukuthi ungayivusi intukuthelo kaNkulunkulu. Haleluya. Ungayivusi intukuthelo kaNkulunkulu, uNkulunkulu azashintsha indlela acabanga ngayo ngawe nakubuka ngayo. Haleluya. Ngoba ukwenza lo ngalolo suku oqala ngalokwenza usuku wenzani uphemba umlilo wesiHgrogwen. Lower hell. Usukuphemba umlilo entukuthelweni kaNkulunkulu. Amen. Umlilo lona oyinzonzo nobunzonzo bokuzonzobala besiHgrogwen, not just your ordinary hell but lower hell, ihell yokugcina ngci kwibottom. Amen. Uma ubona isikhamba manga lalela ukuthi verse 21 uthini kuDeuteronomy chapter 32. Haleluya. Uthi abantu bambenzeni, abantu bambancasulile. Haleluya. Baze bavusulaka empilweni yami kuJehova. Abantu bambenzeni, abantu bami bavusa intukuthelo empilweni yami kuBaba uJehova. Haleluya. Intukuthelo kaBaba uJehova ihambisana nani? Ihambisana nesiJesus. Haleluya. Gada-ke mfowethu ngoba uma wenza kanjalo uverse 22 uthi uma usungicasulile wavusa intukuthelo kimi wangiphusha kwaze kwavuka kwaphembeka umlilo empilweni yami entukuthelweni yami. Look uverse 22 uthi awufunda uverse 22 ngesiZulu. Ngokuba umlilo ophenjiwe entutheleni yami. Usukuphemba umlilo entukutheleni kaBaba uNkulunkulu. Lenhlobo yomlilo ophemba entukutheleni kaBaba uNkulunkulu ibizwa ngesiHgrogwen. Haleluya. Uyoshakuwo wena ngoba wena vele ondlalile lombhede lala kuona ke ungakhali. Uyasha kuze kube sendaweni yabafileyo Yes. engaphansi kwethuna.
uqede umhlaba nezithelo. uNkulunkulu ngawo lo mlilo enophembayo nabantu uNkulunkulu uthi ngisho isekelo zomhlaba uzoyibhubhisa ngomlilo. Wakhele izisekelo zezintaba. Hallelujah. uNkulunkulu uzobhubhisa umhlaba. But akuyona i-aim yakho ukubhubhisa. Ithini esiphembeni imbubhiso entukutheleni kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Gada futhi umshikashika wakho ukuthi ungawuphembi umlilo entukutheleni kaBaba uNkulunkulu. Ulokuthi hayi bonke bayenza lento uNkulunkulu uzo-understand. uNkulunkulu ka-understand mfowethu. Hallelujah. God is not man that he can lie, neither is he a son of man that he can change his mind and say I'm sorry. uNkulunkulu akayona indodana, akayena umuntu, akasiyo futhi indodana yomuntu ukuthi akashintsha ngisho ingqondo athi wenza iphuthu uyaxolisa. Hayi, musa ukuphemba umlilo wesihogo sakho entokutheleni kaBaba uNkulunkulu bese uyamblame uNkulunkulu uthi uyena odala isihogo, uwena ophemba umlilo entokutheleni kaBaba uNkulunkulu. Yeka lento yenzayo. Hallelujah. uNkulunkulu bafethu unothando futhi uNkulunkulu onothando. Kodwa uma uzophemba umlilo empilweni, uma uzophemba umlilo entukutheleni kaBaba uJehova, ngicela ukukukhumbuza ukuthi lo uNkulunkulu owuthando, lo uNkulunkulu onothando akusiye yini lo wabhubhisa iGomora neSodoma na, kodwa ebe uNkulunkulu oluthando nonothando. Khuluma bandla nikhulume na. Akuyena na lo uNkulunkulu owabhubhisa iGomora neSodoma lesikhuluma ngayo? Uyena. Yeah. Hallelujah. Hey lo uNkulunkulu oluthando noNkulunkulu lo osikhuzayo namhlanje ukuthi gadani umshikashika wenu ungaphembi isihogo entukutheleni yami. Akuye yini lo ngesikhathi sikaNoah abantu baphemba intukuthelo baphemba umlilo entukutheleni kaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu ozobhubhisa umhlaba ngamanzi ewuthando enjalo. Ngaba kuyena yini? Nguye. Hallelujah. So Musa kulokhu ngikhohlisa ukuthi isihogo asikho. Uzuqambe nebandla elibizwa ngosihogo asikho. Awazi lutho wazala. Hallelujah. Wazala. Esibayeni sikaJehova siyabuthwa thina la. Hallelujah. Sihleze enyaweni zikaSomani, sihleze enyaweni zikaKristu Jesu. Asinandaba. Hallelujah. Asinake lutho. Hey, iron sharpens iron. Siyaqeqeshwa entweni kamoya. Asifele siqhathanisa ama-apula nama-orange. Siqhathanisa ama-apula nama-apula, ama-orange nama-orange ukuze sithi mesikhuluma into ephelele watertight. Ngangena imanzi, inkohlakalo kuyona. Hallelujah. Amen. Uma ufuna ukwazi kabanzi ngalo uNkulunkulu oluthando, uma ufuna ukwazi kabanzi ngalo uNkulunkulu futhi onothando ukuthi yini akwazi ukuyenza, ake sehle sikhona lapha kuverse 39. Hallelujah. Awufunda uverse 39 ngesiZulu ukulalela ukuthi lo uNkulunkulu lo ophemba kuye ngalo mshikashika wakho ngasile owushikashika phansi komthunzi welanga obiza ngebandla nangenkolo nangokukholwa nangensindiso. Uhlala ngathi wena la ubhiza uphemba umlilo kumnandi ziyaduma. uNkulunkulu asithiphisayo ugada. Because the more ubasa lo mlilo, the more isihogo sikhula. Hallelujah. Umbhedo wakho ke lo ozolala kuwona ngisho ekufeni yokugwinywa ithuna wena. Amen. Inguna phakathi alikho kuwe, ihlwithiwe. Awusitsheleke kabanzi ngalo uNkulunkulu oluthando futhi nonothando, kodwa othi uphemba umlilo entukuthelweni yakhe bese uyajeza. Hamba nesijeziso mfowethu intukuthelo kaNkulunkulu. Awona umdlalo. Bonani manje ukuthi mina yebo mina nguye, akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Awume lapho. See now that I am God. Bona. Hallelujah. Mina nginguye enginguye.
aye ashera ye. Hallelujah. Khuluma uNkulunkulu. Uthi awuyiphinde le part. Bona manje. Bonani manje. Bonani bazalwane. Yebo. Mina nginguye. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bonani iboneni lento ningatshelwa ngendaba. Nizwe ngamahemhemu kuma corridors nasema passage. Hallelujah. Nama stop nonsense kuhletshwa. Mina nginguye enginguye. Akekho futhi okhona ngaphandle kwami. There is no God before me. There is no God with me. There is no God besides me. Nginguye nje enginguye. Hallelujah. Awusuka madoda. Awusitshele kabanzi kaNkulunkulu ukuthi yini akwazi ukuyenza. Yini futhi hey man, I capable ukuyenza. Uzomthatha kancane. Phemba umlilo wena entuthelweni yakhe. Ngalo mshikashika wakho lo obiza ngebandla. Umshikashika wakho lo obiza ngenkolo. Ngalo mshikashika wakho lo obiza nensindiso. Kanti uyazi vele wena ukuthi you are on a money making scheme. Hallelujah. Uzelimali wena la. Nokukhulisa iempire yakho. Nokwenza ama profit. Uzoshumayela intshumayelo wrong. Uthi ufuna isibusiso soNkulunkulu kumele uthephe ngemali. Uma ungasebenzi kusho ukuthi mina angiqualify ukuthi ngithole isibusiso sikaNkulunkulu. Udlala ngabantu manje. Hallelujah. Amen. Udlala ngathi uwe losiqoshe esontweni ngoba thina vele uNkulunkulu ngeke azasibusisa sisebenzi. Amen. Yet imbhalo ithi the poor you shall have among you all the time. Abantu abaphuwa niyoba nabo phakathi kwenu ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu wasesinika instruction neorder ukuthi senzeni ngabantu abaphuwa. Wathi asibenze njani? Feed them. Bafideni. Uma benquni yenza kanjani? Badolise. Amen. Hallelujah. Uma benethwa imvula yakhani phezukwabo uphahla. Hallelujah. Amen. Kusho uNkulunkulu, the poor you will always have among yourselves. Bohlale bekhona. Wena uthi poverty is a curse. Umuntu ophuwa i-curse ukhesiwe lo muntu. Ngeke ubone umbuso wezulu. Wena ungeke ubone umbuso wezulu. Ngalo mshikashika wamanga lefilosofi oqambayo. Already wena usuphembile umlilo entutheleni kaNkulunkulu. Isihogo vele sikulindile mfowethu. Hallelujah. Hell and hate is waiting for you. Siyakhuluma futhi iqiniso. Hayi ngoba holier than thou. That is semshikashike noba holy. Be ye holy, for I your God I am holy. Ibani ngcwele ngoba mina baba uNkulunkulu wenu ngingcwele. Yiko wesila esamshwana, ufuna uba ngcwele. Uthini uNkulunkulu uma sesiyalile wasithiphisa ukuthi gadani mina nginguye akekho futhi okhona oba nguye ngaphandle kwami enginguye. Ibukele leyo. Mina ngiyabulala. Awusuka madoda khuluma sebawoti manje. uNkulunkulu uthando lonothando. Uthini? Mina ngiyabulala. Mina baba uNkulunkulu. Uma uphemba umlilo entutheleni yami, yazi ukuthi ngenza njani? Ngiyabulala. Ngiphinde ngenze njani? Bese ngiphilisa. Ngiyakwazi futhi nokuphilisa. Hey man, i-decision kuwena ke mfowethu. Hallelujah. Angazi ngibiza kanjani kunesizwe esimnandi esithi the decision rests with you. Yabona? Iqiniso lilele kuwena. Choose ye today. Khetha namuhla. Uthi wena nendlu yakho nizokholwa kubani? Ngoba lo uNkulunkulu esimkhonzayo ophemba umlilo mfowethu inkinga yakho. Wena udlala umbhede, wena uzolala kuwona. Ngoba lo uNkulunkulu wethu uthini? I kill and I make alive. Ngiyabulala, ngiphinde ngenzeni? Philisa. uNkulunkulu wethu loyo. And akakufihli lokho. Akakufihli. Noma bangathini abantu abangakholwa athi uNkulunkulu njalo wenza ukuthi nokuthi wozani la esamshwana sizonichazela ukuthi hlobo kaNkulunkulu yenza lento enibuzayo nifundiswe. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu wethu?
uthini ke maselandela futhi athi ngenze njani ngilimazile mina ngiyakwazi futhi ukukulimaza I can wound you ngiphinde ngenze njani ngiphilise hallelujah amen bafowethu lento esifunda isembhalweni noma iphilosophy yase-university ukhombisa ukuthi sifundile isembhalweni engcwele lento esisho uyayizwa mfowethu lento ukhuluma uNkulunkulu ingcaba ikuwena ukuthi khetha namuhla ukuthi uzoqhubeka yini nalomshikashika woNkulunkulu bakho bama-Amori abaphila ngale komfula wensindiso noma wena nendlu yakho uyadecide namhlanje ukuthi hayi noNkulunkulu uye kanye haleluya uthini uNkulunkulu uma kukhona ke labathi hayi thina siyakwazi ukukulapha okushawa uNkulunkulu siyakwazi ukukulapha okulimazwa uNkulunkulu siyakwazi ukukulapha okubulawa uNkulunkulu uNkulunkulu uthi mase nguvulile umnyango mina akekho ngawuvala mase nguvalile futhi akekho ngawuvula uthini ezwini lakhe uNkulunkulu uthi la akekho noyedwa umuntu in the physical ophila kulomhlaba oyokwazi ukukophula wena muntu olakeni lwami ingakho ke ezwini lakuNkulunkulu ethi there is only one name lilodwa igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu okumele thina njengabantu sisindiswe ngalo ungaye entabeni ungagibeli ama-flight uye ko-Nigeria ungagibeli uye ko-Kanye uye ko-bani linye igama esinikwe lona esindiswa ngalo thina it is igama ubani uKristu uJesu yilona gama kuphela mfowethu enikwazi ukukwenza ubuyisane noNkulunkulu uNkulunkulu abuyisane nawe yilona gama enikwazi ukukuphilisa ukuze usinde ezembeni likaNkulunkulu lokufa yilona gama elikwazi ukukophula ebuhlungwini onokubuzwa ngenxa yomlilo ophembile wena hey man entukutheleni kababa uJehova Kristu Jesu kuphela mamukele njengenkosi nomsindisi wakho usinde usindiswe amen sivuliwe isikhoko but uyakwazi ukusivala ngobani ngoKristu Jesu hey Nkosi yami usivale ngesikhoko akekho omunye oyokwazi ukukophula esandleni nasemandleni olaka kaNkulunkulu ngaphandle kaKristu Jesu akekho ngisho ngathiwa khokha 5,000 rand 10,000 rand 50,000 rand uhlangane noPastor Twala ube ne one on one noPastor Twala ayisebenzi man Pastor Twala aloke ebhodle iqumbise suthi Coca-Cola it is well my child it is well where in hell Mlethele uJesu it's only then language khona it is well hallelujah asasho umunye umculi athi it is well in my soul hey Nkosi yami niyayizwa lento khuluma uJehova enkulunkulu esimkhonzayo bafowethu uthi see now that even I am he and there is no God besides me I kill and I make alive I wound and I heal angithathile kancane so umungazi bafowethu ngaloNkulunkulu othi wena usemshikashikeni wakhe ubungekho kuwe hlala phansi and shut up ungayivuleli uphembe umlilo wesikhoko uzubasweka 7 hlala phansi iya ebandleni uNkulunkulu azokubonisa lona ukuthi ufike khona uthi uyithobe ufundiswe ube ne moment of truth nokwazana noNkulunkulu uNkulunkulu mase ekuvezela akageqela amagula ube issteward ube umphathiswa wemfihlakalo zensindiso ube umphathiswa wemfihlakalo zenkolo ngisho ngayikoleshe yakuyinuke le veze ubaba uNkulunkulu hallelujah amen khumbula mfowethu uma uNkulunkulu ulento umcasula kuze kuvuka umona wakhe uNkulunkulu umphusha
intukuthelo yakhe iziphakame mesihambisana nesijeziso yazi ukuthi ngalolo suku ilona suku lapho lokuqala osuku uphembe ngalo umlilo wesihogo entukutheleni kaNkulunkulu akekho omunye ocisha ngaphandle kwakho aqambela amanga uSathane Amen. qambela amanga uNkulunkulu uwe umnini wesihogo you are the reason yokuba khona kwesihogo uyimbangela yesihogo wena futhi uba nguthi isihogo sibe khona ngoba uwe futhi osibasa every day ushikashika lo mshikashika wakho ongasizi hallelujah Amen. awulaleleke ukuthi uNkulunkulu nesambulo sakhe mekhuluma lapha nompostoli uJona hallelujah nompostoli uJohn uya lapha encwadini yama-Revelation isambulo uye chapter 20 ulalele ukuthi isihogo leso sakhayo wena ola lokho okade usitshela ukuthi sadalwa uSathane lalela ukuthi uNkulunkulu mase kutshela ngalesihogo sibasayo esipainta nje kahle esibeka graphically engafihli lutho egeqa amagula ngazo ukuthi uthini ngalesihogo hallelujah asiyeke lapha bafowethu encwadini isambulo incwadi yokugcina eBhayibhelini ayikho enye emva kwayo kulama Bhayibheli enwaphathayo hallelujah isambulo 20 ake silapha esambulweni 20 silalele ukuthi uNkulunkulu uthini angithi vele wena uhlala unika uSathane credit uthi uSathane uye wadala isihogo ngoba phela umhlonipha lo Sathane umlinganisa noNkulunkulu lalela-ke namhlanje ukuthi ubani kahle kahle umnini wesihogo uma kwesika Sathane usho ukuthi uSathane uyiphethe ihluthulelo zesihogo okay ngaleyo ndlela uSathane usho ukuthi angazivala methanda isihogo amen ngoba vele icredit obumnika yona wena le Amen. hallelujah madoda uthini uNkulunkulu lapha ezwini lakhe uma uya lapha ku Revelations chapter 20 asiqale ku10 uthini uNkulunkulu ezwini lakhe ngeRevelation lapha ku verse 10 noSathane owasidukisayo lalela ke mfowethu lo Sathane lo ukuthi wena wadala isihogo lo Sathane lo othi uyakudukisa noSathane owasidukisayo waphonswa echibini lomlilo naye lo Sathane lo ukuthi wena uwumnini wesihogo uNkulunkulu uthi emshikashikeni wakhe wokuba uSathane egcineni uzokwenza njani uzomphonsa egeheni awuyifunde kahle mfowethu uzomphonsa phi noSathane owasidukisa waphonswa echibini lomlilo nesibabuli uzomphonsa egeheni lechibi lomlilo nesibabuli lapho ukhona isilo nomprofeti wamanga lapho khona udevela uqobo lakhe nabaprofeti labagcwele inkonzo manje bamanga nabaprofeti aseberana isonto where did you get wakuthola ukuthi umprofeti angarana isonto ngoba umprofeti ufuneke abe umlekeleli kamfundisi wena nje umprofeti orana ministry izibizwe nangegama lakho Nathi Twala International Prophetic Ministries wavulile amasana esihogo mfowethu siyakutshela nje kuse-early repent hlambuluka make a U-turn jika xolise uNkulunkulu ubuyisane naye awuqhubeke sizwe ukuthi abanye kuzokwenzekani ngabo ziyakuhlushwa imini nobusuku ukuze kube bonke abantu abasemshikashikeni ophambukayo nomthetho kaNkulunkulu bayophonswa leli gehe lechibi lomlilo nesibabuli bephonswa nobani nalo umuntu abebethi isihogo esakhe hallelujah ngoba uma uyisihogo kwesika Sathane kungani uSathane naphonswa kusona isihogo ngoba kufanele ngabe uvela khipha ikhiye zesihogo athi angeni mina la ungena la amen hallelujah so kusukela namhlanje yekela-ke lamanga ohlala waqamba uthi wena uSathane umnini wesihogo umdali wesihogo ngoba ume namandla esihogo kungani naye ephonswa kusona entweni yakhe awumajine ngiphonsa entweni yami kuyimini umnini wayo hayi ukusho ukuthi nawe uSathane uphembile umlilo wesihogo
Umunzonzo bomzonzo bala besiHgrogwen the lower hell entutheleni kaNkulunkulu. Wena ubhizi ufundiswa ngelibandla lakho ukuthi uSatane yena udala isiHgrogwen kodwa usuyithola senihambisana naye niyongenaphi esiHgrogweni kusho ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Naye lo mkhohlisi lo wena buka nawe uyapi manje uyakuphi. Hallelujah. So yekelani-ke bafowethu nani mabandla onke kaJehova ukunika uSatane icredit nize niphinde nimlinganise noNkulunkulu. Angeke uSatane alingane noNkulunkulu man. Hallelujah. Awufunde lapha uverse 24 uverse 20 uverse 22. Uthini uNkulunkulu kuthina ngemshikashika esikuyona uthi asikade ukuthi silapha kuDeuteronomy manje. Uthi uNkulunkulu asikade ukuthi singawuphemba umlilo entuthukeleni yakhe entukuthelweni yakhe ngoba uma siwuphemba umlilo entutheleni kaBaba uJehova lo mlilo uba isiHgrogwen sethu. Hallelujah. Uba isiHgrogwen sethu noSatane nawe uyiphembelo wakhe mfowethu azongena kuwona. Uma nawe ilevel yomlilo uphembile usulingana nokaSatane niyongena nibambene ngezandla nixhagene noSatane nalomfundisi wakho obiza uNkulunkulu ngoTrinity igama elisha likaNkulunkulu niyongena lona leso siHgrogwen. Iphemba umlilo ongafanele strange fires. Hallelujah. Amen. Ngiyakholwa bafethu ukuthi uNkulunkulu ufinyelele kithina ngabanye wasivezela ukuthi noma uNkulunkulu oluthando noNkulunkulu onothando kodwa uma sizomprovoke to jealousy uma sizomcasula kuze kuvuka umona onzonzobele kuye simphushe uNkulunkulu ngethu ethu yasibekezelela simphushe aze athukuthele kuvuka intukuthelo kuyena. Intukuthelo kaJehova yamisana nani nepunishment nesijeziso ilona kusuku lolo oyokusuba sengali isiHgrogwen wena entukutheleni kaBaba uNkulunkulu. Ninobhuti wakho nomalume wakho uSatane ningene exhagene nibambene. Hallelujah. Nicule futhi menthanda nicule ithomoyi niyongena khona nithi ithomoyi yesabela nibheke khona esiHgrogweni. Wachantaka wayikitaza kamnandi umakitaza hey man hamani unless nizophenduka. Repent. Phendukani nibhabhatiswe egameni likaKristu Jesu nina nemndeni yenu nizobona uNkulunkulu uzonenzelana. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. uNkulunkulu anibophe bafethu ngebhande lakhe likamoya aniphe ubuhlakani. Hallelujah. Ningadithwa nje yiyo zonke inhlobo zemoya lezi. uNkulunkulu anibusise. We will meet again ngesonto elilandelayo. Amen.